Ngibingelele nonke bazalwane, egameni likaJesu Kristu ophilayo and who is coming again to take us home. Igama lami uBongumusa Sono. Kuyintokozo enkulu kimi to come to your homes ngalesi sikhathi esikuso esinzima kanje se-lockdown. Sizokwabelana nani izwi likaNkulunkulu elinamandla. Izwi likaNkulunkulu kungilo esithola kulo i-direction, comfort and strength ngey'nkathi ezifana nalezi. I must say that every time when we don't know ukuthi siyaphuma or siyangena, we can always come to the word of God ukuthi sithole ukukhuthazeka. I must also say that uNkulunkulu asize as I'll be sharing, mixing languages. UNkulunkulu asize to get umlayezo that he wants us to get. Isihloko ke sokhulumela kuso today, I've prepared a presentation. Sithi ukuthula okudlula ukuqonda. Ukuthula okudlula ukuqonda. Singakhuleka ngaphambi kokuba singene kulo mlayezo. Baba wethu esekhaya ezulwini, siyabonga Nkosi for ithuba lokuthi Nkosi while yonke into Nkosi ivaliwe kulo mhlaba jikelele, siyazi ukuthi izulu livuliwe, singangena Nkosi for business ukudiscuss ama matters aphathelane Nkosi nokusindiswa kwethu. Iba nasi namanje, siyakhuleka ngoJesu. Amen. We are looking at ukuthula okudlula ukuqonda. U-Isaiah, abanye amaBhayibheli emakhaya, I would like you to follow u-Isaiah 26 verses 3, uthi inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula okupheleleyo ngokuba yethemba kuwe. In English, it says, "You will keep him in perfect peace, whose heart and mind is stayed on thee." He will keep him in perfect peace, whose heart and mind is stayed on thee. Now, uma uthatha ukubheka kuma dictionary, uzama ukubona ukuthi leli gama likhuluma ngokuthula, likhuluma ngani, what is this peace? You'll find that ma dictionary, they will simply define a peace as ukungaphazamiseki. In English is the freedom from being disturbed. Of which kudependa ukuthi uyibheka kanjani, ngabe isho ukuthi uma udisturbeka or uphazamiseka empilweni, ipeace yakho iyahamba, ngoba according to incazelo ye-dictionary, i-peace is freedom from being disturbed. So uma wanayo freedom from being disturbed, ungahle ungabi nayo ukuthula, or ungayibheka ngokuthi even though ngiphazamisekile ngaphandle, externally, kodwa enhliziyweni nasemoyeni wami angiphazamisekanga, therefore I have peace. It's still correct. However, I like what Charles Spurgeon says, the definition of peace, uthi peace is a heavenly word, igama lasezulwini. In other words, uCharles Spurgeon mhlawumbe uzama ukuthi ukuze u-understande kangcono ukuthi yini ukuthula, kufuna ube sendaweni enjengasezulwini, ngoba lapho akukho ukuphazamiseka. However, when you also look at the Bible, the way le verse ibhalwe ngakhona ukuthi uyamgcina, uya inhliziyo eqinileyo uyayilinda ngokuthula okupheleleyo, kusithembiso lesifazane. It's not just a verse yoku-adda eBhayibhelini, but this is a promise that God is making ukuthi in the midst of a crisis, in the midst of a calamity, uNkulunkulu uyakwazi ukuyilinda inhliziyo yomuntu, ingqondo yakhe ehleli Kristu, ayilinde ngokuthula okupheleleyo. So this is what I want us to explore. Ngifisa ukuthi as silungiselela other programs that will follow emva kwale, ngifisa ukuthi sikubheke njengabazalwane, sibone ukuthi yini uNkulunkulu ayi-expectile kithi. Now, I've seen also previously uPastor TM Ntshangase, umoya ongcwele umholele ukuthi naye ashare a text, John 16:33, la abheke khona ukuthi peace above the storm, of which I was very inspired because I didn't know. He already presented on that sermon, but umoya nami bosongiholele to talk about this peace. So I believe ukuthi uNkulunkulu u-expecta from all over, u-expecta ukuthi though sikule simo esikuso, asibeni nekuthula, bazalwane. Let's have this peace. We cannot afford to be stressed as lizwe nalo li-stress. We cannot afford to be worried, kungaze kuphakame bo-BP, oshukela, size sishayane ama-heart attack. We cannot afford to do this. So I think uNkulunkulu is greatly concerned, uthintekile kakhulu ukuthi bazalwane bakhe, bantwana bakhe emhlabeni in 2020, eSouth Africa, worldwide, everywhere in the world, babe nokuthula okupheleleyo. In English it's perfect peace. Now uma ubheka, because of le COVID-19, sonke sikule ngqindezi. It's difficult for everyone. Sonke we are in a pressure, and uma ubheka futhi amankampani, inkampani eziningi, companies, ba bantu balahlekelwe imisebenzi. The companies are retrenching and amakhampani amaningi asazo downsize because of yona le COVID-19 and lockdown. And I was looking at the unemployment rate or izinga lebantu abanganamsebenzi, abanganayo imisebenzi. Uma u-checka, we are 59 million la eSouth Africa. Before singena kule lockdown beyi 27%, so okusho ukuthi somewhere around bo 16 million yabantu la eSouth Africa abanayo imisebenzi. And this unemployment rate bebayi-projecte or ba-plan ukuthi uma kufika uDecember iyobe seyi 35%. However, ngale lockdown nje, coronavirus and what not, quickly seyikhulile nga-3%, so sesi-30% now. If ubala 30% of 59 million 300 and something plus people, kuyabonakala ukuthi sesiya ku-17.8 million, izigidi ezi-17.8 zabantu who will be jobless. And you can see already ukuthi this type of a situation iyo-create a social unrest. Yini social unrest na? Abantu abangena baphula iy'tolo, baluthe, abantu abahamba bayontshontsha, bafuna ukudla. Already they started even in my area. The social unrest, it's everywhere. People are going around. 183 schools, I'm told, already have been broken. People are stressed. They want money, they want food, and all of a sudden, after that, while it's up is people are already complaining about food, shortage of food. In another place, they were toying, there is no food. That is social unrest. And we're going to see more of those things simply because of this coronavirus. But these are important times. This isikhathi esibaluleke kakhulu for amasala ngoba now we know ukuthi all that we have been preaching about from the Bible or we have been preached to, ebesishunyayelwa ngako, i-prophecy iyafulfilleka, uyagcwaliseka, siyagcwaliseka isiprofetho. And uma ubuka ne-Moody's, in fact, ba already ba declare le country ukuthi sesiku-junk status. Uma ubuka i-junk status ngesiZulu, bangazama ukuyitolika, basho ukuthi sesiyi-country engasanamsoqo to deal nalamanye ama-country in business wise. So amanye ama-country mawasibheka asanawo umsoqo, asana credibility. There is nothing much for us to transact with other countries in business ngoba siyoba more, siyongena kakhulu ey'kweletini. So already you can see ukuthi umnotho wethu wakule country already uzocollapse, uzowa ngenxa yale COVID-19 or this coronavirus. Okubuhlungu kakhulu ke ukuthi kunabantwana who are only getting food bawaya esikolweni, i-meal abebayithola nje ukuthi bona bafike esikolweni badle. Manje njengoba bangaya esikolweni, it's even more difficult. And I'm thinking this is where ibandla needs to come in. I really appeal, while I thank God for Meals on Wheels, while I thank God for other interventions that are coming in to assist abantu who are struggling, I also pray ukuthi nathi njengebandla, yes, ikhona i-relief fund, konke lokho, but other people will die bangangawuthesti nalo 5 billion. So as a church, this is where we are supposed to step in. As a church, this is where we are supposed to give a helping hand, sisize people who are struggling, because labanye abanayo ngisho ne-smartphone. or umuntu ongakhona nokuthi aba-applyele even for that 350. In fact, nathi siku-business, some of us have heard others, they've applied ngo-March, until now nothing has happened. So some people will not even see the 500 billion. And unfortunately, I've seen the new headlines also, bayasho ukuthi abantu abaningi sebaqala manje bayakhala, bathi no, i-hunger, ukulamba, sekungathi seku-replace i-coronavirus, sesizofa sibulawe indlala manje. And others are saying it's better for us simane sibulawe kule coronavirus kunokuthi sibulawe indlala. So while we are trying to save people ngale lockdown ukuthi abahlale emakhaya, already sesiqalile manje sekuba khona abafayo because abasanako ukudla. So this is what is what we are facing, kuloko esibhekane nawo as a country. Kodwa iBhayibheli, in the midst of that, you see, the Bible alisho ukuthi ngizokunika ukuthula okupheleleyo uma kungekho i-lockdown. No, ngizokunika ukuthula okupheleleyo uma unemali ebank. No, lithi iBhayibheli, "I will give you perfect peace." Uyothola lokuthula okuphelele only if your mind or your heart, most of the time iBhayibheli malikhuluma nge-mind and the heart, likhuluma nga the same thing, only if umqondo wakho, inhliziyo yakho ihleli ezwini kaNkulunkulu. Why ngisho nje? As I'm speaking manje, kunema-Adventist amaningi who they only know more, not only Adventists, Christians at large, who wake up every morning and look at the statistics. Which one is the epicenter? Epicenter. How many people have died? How many people? I don't even, in fact, now njengoba sitshela ukuthi nemuntu obesekaselule 2 days to live, uma nje uke wathemula phambi kwakhe wathola i-corona naye, makafa lo muntu bayobhala ukuthi ubulawe i-corona. So because of that, I'm not even worried much to check the statistics, because there's too many things around it. But kunamaKrestu who are up to date. They know ukuthi this was the epicenter before, this one was the epicenter, how many people have died so far. They can even tell you other countries, which one is leading, and they are up to date, but they are not up to date with the word of God. So how will God keep you in perfect peace? How can God akuphe lokuthula okuphelele if wena uhlala ubheke njalo bomabonakude bakubonisa iy'ndaba ukuthi bobani abafile, bobani abathola i-corona, yini okuzokwenzeka, all these stressful things? I'm not saying we must not, but the problem is that the more sispenda isikhathi watching and listening to the news and reading, googling the news, the more kuba ne-fear enhliziyweni yethu, in our hearts, enhliziyweni zethu, the more si-contracta i-fear. In fact, I'm not a doctor, but I can tell you now that if fear i-weakenisha or yenza amasotsha emzimba abe mabuthakathaka, angakwazi ukulwa ne-virus ezayo. So the more uba afraid you are doing is detrimental. Uzilimaza wena ngoba awusakwazi ukuthi ukhona ukulwa ne-virus mase ifikile. Why? Because you are scared, and once you are scared, in fact, it suppresses. This word "suppress" kusho ukuthi uma ngabe kunamasotsha emzimba, iyawasuppressa, iwenze abe weak, angakwazi ukulwa ne-virus. So that's why manje people abaningi babulawa i-fear from the disease than the disease itself. So uNkulunkulu, I think, as bengisho la ukuthi umfundisi Ntshangase naye usharile on the same text, I was inspired and blessed mangicheck imessage yakhe ukuthi uNkulunkulu is concerned ngebantwana bakhe emhlabeni ukuthi babe nalokuthula okudlula ukuqonda kwelizwe, that surpasses all understanding. So sikuthola kanjani ke lokuthula? We're going to get to that, but be careful ukuthi awuzifakeli i-fear because of the things that you spend time doing. Timothy, uma ufunda ku-2 Timothy 1 verses 7, ithi ngokuba uNkulunkulu akasiphanga umoya wobugwala, kepha owamandla nowothando. Nokuzithiba or ukuzikhuza. So uNkulunkulu has not given us the spirit of fear. Anytime ufikelwa kwesaba, awuzibuze, mzalwane kaThixo, ukuthi utholaphi lo moya, because God has not given us the spirit of fear. So in other words, amaKrestu should be the last people aba-affected kule corona. AmaKrestu should be the last people who are affected by this virus. Not we may be infected, but whether it infect or affect or whatever, we should be the last. Kufuna sibe bantu bokugcina abafikelwa ukusaba ngalesi sifo. Uthi uDavide kumaHubo 56 verses 3, "Uma ngifikelwa kwesaba, lapho ngifikelwa kwesaba, ngibeka ithemba lami kuwe." I-question yami ukuthi, uma ufikelwa kusaba, what do you do? Because uNkulunkulu uthi we have to put our heart, inhliziyo zethu, our minds, ingqondo zethu kuye. How do we do that? We want to get to that before we summarize and close. So since ke izwe lonke likulesimo lesi, thina as maKrestu, we are supposed to show forth as bantu abanekuthula. You cannot give the world something onganayo. Ngeke uze unikeze abantu into onganayo. We supposed to be light bearers as well. Somewhere ku Steps to Christ, Ellen White uyasho ukuthi bantu bakaNkulunkulu, bantwana baNkulunkulu, bakhetha ukuthi babe abantu abaphethe ukukhanya endleleni eya ekhaya ezulwini. That's page 79, if I'm not mistaken, of Steps to Christ. So if unganako lokukhanya, uzokhanyisa kanjani indlela ekhaya ezulwini? I recall a story sakhula, bathi bekune a boat lebehlangane ne-storm. Kule boat leyo bekunomfana omncane. While everyone was running around, abaleka, abalekela, running for their lives, afuna kusima la bangasima khona. Uma wabona i-Titanic, the same thing they were experiencing when you have seen Titanic. So everyone was running for their lives, but this boy was seemingly relaxed and calm and collected, athulile nje, asmile. Baze bambuza, "Hawu wena, sixakeke kangaka, why ubonakale u-relaxed?" Bathi wabatshela ukuthi, "I have looked through the small window and I saw the captain smiling, and once the captain is smiling, it means everything is under control, and the captain is my father." Uthi lo mfana omncane, "Ngihlolile, ngabona ukuthi umshayeli walomkhumbi uyamomotheka. As amomotheka, it tells me ukuthi everything i-under control, akukho nkinga ezokuhlupha so long as ukapteni walomkhumbi amomotheka." So nathi as bantu bakaNkulunkulu, we supposed to look through the word of God, which is our small window, to see ukapteni wempilo zethu zonke, which is God. If he is smiling and he is relaxed. In fact, some of us will make a mistake, senze iphutha yokuqala ukuthi njalo uma singena enkingeni, naNkulunkulu nawe uyaphenika. Uma siku-lockdown, nasezulwini baku-lockdown nabo, basebenzisa ama-sanitize. No, God is not surprised or even intimidated. Akayisabi, ayimthusi le problem. In fact, he told us, wasitshela ukuthi these things will come. John 16:33, that's the sermon your Pastor Njangas, if you follow it. "I've told you these things so that kimi you may have peace." Nginitshelile lezi zinto lezi ukuthi kimi nibe nokuthula, ningabi nokusaba. UNkulunkulu uthi, "I told you so that you might." It's like a risk. I'm not sure if you will not. So uNkulunkulu uthi, "I'm telling you so that uma kufika ube nokuthula." So I'm telling you now so that when it happens, then you must have peace. I'm letting you know now so that when it happens, you must have peace. So uNkulunkulu usitshela manje ukuthi be warned, in this world uyoba nawo konke ukuhlupheka, ama-tribulations, ama-trials and test and all these things, kodwa ungalahlekelwa moya, because kimi unekuthula and I've overcome the world. I'm interpreting that in Zulu. Now, uma ufunda, there's another slide here that I've prepared. Let me see if I can share my slide so that you can see, because as a messenger, while I'm telling you that it's going to be rough, I also need to encourage you that God will take care of us. Amen. UNkulunkulu uyasitshela ukuthi kuyoba nzima. Kodwa ngizoninakekela. Now listen to this one. It's konke okusekelwa kwasemhlabeni, konke ukusekelwa kwasemhlabeni kuzwa kunqanyulwa. Now uma ufunda la Spirit of Prophecy, the LDE is last day events. Ithi ingcebo egcotshwe maduze izoba yize, hoarded wealth. So ugatherisha wona umnotho, awuletha ngakuwe, siyeza isikhathi where it will be useless. And then mawuqhubeka ukuthi empini enkulu yokugcina, empikiswaneni noSathane, labo abathembekile kuNkulunkulu bazobona konke ukusekelwa kwasemhlabeni kunqunyelwa no or kuyonqanyulwa. So the earthly support will be cut off. You'll have your job, you'll have your bank account, but you'll be just cut off from the system, ngoba wena uthembeke kubani? KuNkulunkulu. So it's gonna is i-coronavirus, njengoba ngiyibheka, is like a trial run. This is a preparation for what's about to come. It's gonna get worse before it gets better. Kusazoba nzima kakhulu kudlula lokho esibukane nako manje. So uNkulunkulu concern ukuthi manje ngale trial run asine nokuthula oku-perfect, ukuthula okuphelele, because there is coming a time where you cannot buy or sell. So if manje kunzima ku-maintain i-peace yakho, how much more mase kufika isikhathi where singasakwazi nokuthenga? So uthi uNkulunkulu lana, I mean, ispirit, umoya was prophetic Desire of Ages. Uma fika Revelation 7 13 verses 16, la khona singeke sikwazi ukuthenga khona, all our earthly support will be cut off. But isimayiqhubeka la, laba abamthembayo uNkulunkulu, Isaiah 6 33 verses 16, ithi bazonakekelwa. Isho njalo iBhayibheli, ithi uyakuphiwa isinkwa, amanzi akhe ayoqiniseka. His bread and water will be sure. That's the prophecy that we get. While our earthly support iyonqunywa, ibe cut off, uNkulunkulu will be providing us bread and water. So ngeke size silambe, the Bible tells us. However, if manje sisastrugglisha to maintain our peace kungakafiki even a more difficult time, how much more uma sekufika iy'nkathi ezi-more difficult? So what I'm saying here, bazalwane, ukuthi let us prepare ourselves ngokuthi there is coming a time of crisis such as never was. Isho njalo iBhayibheli. We're going to touch on that quickly. Now when you look at the Bible, ku-Isaiah chapter 60 verses 1 to 3, ithi lana iBhayibheli, "Vuka ukhanye, ngoba ukukhanya kwakho kufikile." I wish you can read that text wasekhaya. Vuka ukhanye, mzalwane. Azusuke kuhlala in the ashes, suka kuhlala in the negatives. Vuka ukhanye, ngokuba ukukhanya kwakho sekufikile. Ithi ngokuba, ithi futhi inkazimulo yeNkosi ikuphukele, sorry, futhi inkazimulo yeNkosi ikhuphukele phezu kwakho. Ngokuba bheka, ubumnyama buyasibekela umhlaba, ubumnyama obukhulu abantu, kepha uJehova uyakuba ngaphezu kwakho, nenkazimulo yakhe ibonakale kuwe. Mayiqhubeka le verse, ithi abezizwe bayakufika ekukhanyisweni kwakho. So in other words, the Gentiles will have to come to us for the light. But if we are stressed, if we are in darkness, how can we show forth as light? So what am I saying, muntu wenkosi? Vuka ukhanye. Vuka ukhanye. You cannot wake up and shine if you are stressed. I've noticed this ngengane yami, uma kungene sometimes ifly ebusuku, while usazama ukuyibona ukuthi what type of a fly is this, usafuna ukuyiblocka and ubatshela ukuthi, "Hey, ungakhali, ungaworry." The time usathi ukuthi naye uyakhala, uyasaba. So you cannot tell someone ukuthi akabe at peace if nawe ungekho at peace. But the moment I am in control of the situation, next time ingena ifly, uzwa athi, "Shy, shy, daddy," because uyabona ukuthi I'm more confident. So nathi as the children of God, we cannot lead people to Christ if we are showing to be stressed. In fact, when you read the last chapter of the Steps to Christ, it's ngiyo indaba siluza uma sipitcha ama-tent or sivangela. Is because siyashumayela, stands a powerful speaker, ashumayele, abantu bathi, "Eyi, siyayikholelwa lento enishumayelayo, iyasibusisa." But mababuka labazalwane abahleli, that the way sibukeka si-stress ngakhona, wearing long faces as if besiphuza ulamundi, ulamoni, amalemon, the more basibheka bathi, "Hey, I wish to come and join your church, but I'm worried ukuthi I may become like these people." So the point is that uNkulunkulu ufisa ukuthi sibe ma-agent elizulu even in the midst of this crisis. While ku-dark kanje, bantu must look at us and see that we are happy. With Jesus in the vessel, we can smile at the storm. That song should no longer just be ingoma esiyiculayo nje enkonzweni. Manje kufuna siyiphile. Let us smile with Jesus in the storm. Uma uchubeka, in fact, Steps to Christ, ukhuluma ngokuthi verse, the last chapter again, ngiyayiquote. In fact, besiyishare nje la ndlini recently, that's why it's in my heart, ukuthi ukhona udade wabhalela udade White, wathi, "Nginenkinga eyiningi, awungisize." Uthi ke udade waboniswa one day asengadeni, beautiful garden, beautiful garden, ingade enhle. Uthi naye wangena, wacala waphika ama-flowers, wawasmela ukunukelela kwawo. But while asalapho-ke, uthi uyabuka lo sisi ombhalele acela ukuthi amsize, uphethwe i-stress. Uthi uyambheka, uyambona ukuthi ubhizi ubamba ama-thorns, ameva, ubhizi uphika ameva. While awaphika, bamuzwa akhala, athi, "Oh, akusibuhlungu yini ukuthi le ngade enhle kanje igcwele ameva?" Le owner or i-guide yale ngadi yathi, "Leave the thorns alone." Shiya ameva wodwa, leave them alone, let them alone. Uthi ngoba uma uqhubeka azokulimaza. That's the only thing they will do. There are many of us in our marriages, uNkulunkulu usibusisile. If we can sit and count our blessings, we will be able to see the goodness of God. But the problem, abantu abaningi babhizi bapick up ama-thorns, babhizi bathatha izinto ezi-negative. Even us as Christians, we focusing on unanswered prayers, delayed promises, stress-filled people. Ngaleyo ndlela you won't be able to maintain your peace. Jeremiah chapter 12 verses 5 uthi, uma ukugijima or ugijimisana nabesilisa kukwenza ukhathale, uzokuncintisana kanjani namahashi na? Uma ukhubeka uwa emhlabathini ovulekile, uzokwenzani emhlabathini oseduze kweJordan? If you race against the horse, I mean the footman, ugijimisana nemuntu, isilana eBhayibheli umuntu wesilisa, niyagijimisana kodwa uyakhathala, uzogijimisana kanjani namahashi na? The horses are coming. So if wena kunzima ukuthi ugijimisane nebantu, the horses will weary you. And I believe, bazalwane, mawufunda kuDaniel chapter 12 verses 1, ekhuluma ukuthi isikhathi sobunzima esingakase sibe khona siyeze, time of trouble such as never was. I believe the horses have not come yet. And if we are struggling now, usakhathazwa icorona, sekuphakama bo-BP, ushukela, yonke into, high blood, lokhu, so stressed, awusalali nasebusuku. If ungalali manje sane corona, how much more when you cannot buy and sell? How much more when you have to leave your house because you said you believe in God and you must run to a place where the Bible says God has prepared? So kumele ubaleke, ushiye indlu yakho. More difficult times are coming. So uNkulunkulu, I thank God for this time. It's a trial run for us, though it's costing the country too many things. In fact, uma ubheka, bese ngishilo la ukuthi abanye bazolahlekelwa umsebenzi, abanye they are burying their loved ones as we speak, abanye imishado yabo isiphithiphithi, ilengele etsheni, uNkulunkulu kuphela ongayisindisa. Abanye amabhizinisi may close and not open again. Konke lokhu I take it as a footman. Konke lokhu ngikuthatha njengabantu esagijimisana nawo. These are just, uyabona, njengamanje sigijimisana nje ne-China. They say this corona is from China. We don't know, but it started in China. So ungathola ukuthi nje already we are worried by a Chinese doing. How much more mase kuwehle the seven last plagues? And so uNkulunkulu. wants us to have this peace. Philippians chapter 4 verse 7. I will read, maybe I can share this last slides as we summarize and close. Philippians chapter 4 verse 7 uthi, "Kepha ukuthula kukaNkulunkulu okudlula ukuqonda konke kuyakuqapha inhliziyo zenu nengqondo yenu kuKristu Jesu." Oh, I love this verse. It's like wayifunda nge-English uthi, "It will guard your heart and mind in Christ Jesus." It's like uNkulunkulu uzothumela ama-bodyguard asezulwini uma kufika i-corona to say, "Protect the heart and mind of brother so and so, protect ingqondo nenhliziyo kasese so and so, iphephise." Ebesithi lapho ke uNkulunkulu, ukuthula kukaNkulunkulu okundlula ukuqonda. Abantu bazoconfuseka. That's why I'm saying here, mase kufika i-Sunday law, bathi ngeke sisakhona ukuthenga, ngeke sisakhona nokudayisa, siyovala amabhizinisi wethu ngosmile, sijabule, siwavale. It will be difficult, but we know what would be happening. Siwavala with a smile, knowing that Jesus will take care of us. So ithi la iBhayibheli, uNkulunkulu uyosinika ukuthula okudlula ukuqonda. Now i-question yami ukuthi kafushane nje, sikuthola kanjani lokuthula? Cela ukuthi uma usekhaya usifundele uPhilip 4 verses 3 to 7. KuPhilip chapter 4 verses 3 to 7, no Paula uma abhalela abantwana baka the Philippians, bantwana, the children of God in Philip, uyathola ukuthi kune-formula or i-science uNkulunkulu afuna ukuthi siyifunde ngoku-understanda ukuthola lokuthula okundlula ukuqonda. When you read Philippians chapter 4, uthi, "Yebo, ngiyaninxusa nawe mana wami uqotho, yelekelela labo besifazane lokhu babambisana nami evangelini." Waqhubeka ufunza, ubala nabo Clement nezinye izisebenzi zami. The whole point la, umpostoli Paul uthi yelekelela, assist, help, love. So the first thing that I want us to do if we have to maintain this peace, this is the formula, because the verse esifunzile ithi, "Kepha ukuthula." In English it says, "And the peace." So icala nge-conjunction word, igama elijobelelayo, sho ukuthi before kushiwo uverse 7 kukhona la abuya khona umpostoli Paul. So ngifuna sibuyele sibeka thini azathi "and", bekepha, seka add athi, "And this joy." Where is it coming from? Now we usuka la ku verse 3, uthi, "Yebo, ngiyaninxusa," I beg of you, yelekelela labo besifazane and everyone of the cause. So the first point la ukuthi let's assist those who have been laborers of Christ. Let's assist those who have been working in the gospel. By doing that, uthi la udade ngimfakile, uthi futhi umzamo wokubusisa abanye uzosi zuzela izibusiso, uzosizuzela izibusiso. So in other words, when you bless others, you get blessed in return. Proverbs, Izaga 11:25 ithi, "Noma ubani ovuselela abanye uyathola ukuqabuleka, umuntu ophanayo uzawuphumelela." So the more you bless other people, kukunika ukuthula nawe enhliziyweni yakho. The more you reach out to people who are struggling, nawe uthola ukuthula. Verse number 2, as we move, uthi, "Thokozani eNkosini njalo njalo, thokozani, ngiyaphinda ngithi thokozani." So this is where I'm saying, bazalwane, we need to be happy in the Lord. Just rejoice in the Lord. Again I say, rejoice. Stop counting the negative. This is where I shared the story already of someone who is picking up the negatives. Verses 5 uthi, "Ukubekezela kwenu akwaziwe ngabantu bonke, iNkosi iseduze." In another version, Silungu ithi, "Show your gentle attitude towards everyone." Makuyiwa ku session yo elect, asewubonise your gentle attitude. Mawusekhaya nonkosikazi wakho, bonisa the gentle attitude. Emsebenzini, everywhere, think about umakhelwane. How can you help umakhelwane? Be nice to people. By doing that, you will be maintaining your own peace. Verses 6 uthi, Ningakhathazeki ngalutho, kepha kuko konke izicelo zenu mazaziwe nguNkulunkulu ngokukhuleka nokunxusa kanye nokubonga. So don't worry about anything. One thing business has taught me is that sometimes it can be quiet for 3 months, quiet, nothing. But after 3 months, uNkulunkulu makabuya akubusisa, is like cover up for the other months. So even now with this corona, we can trust God. Unfortunately, I cannot share this experience. I'm not worried because I've seen God for the past 7 years, my ups and downs of business, he has been providing. So I cannot doubt him now. That's why udade somewhere where I should say singamane sisabe ukuthi uNkulunkulu uzosinaka kanjani in future uma sikhohlwa ukuthi usinake kanjani from the past. Uverse 7 ke sengiyivala, uthi then masowenze konke lokhu, thanda abantu, you rejoice in the Lord, and you don't worry about anything, but you pray. When you have done all these things, then the peace, ukuthula okudlula ukuqonda, kuyolondoloza inhliziyo zenu nemicabango yenu kuKristu. So uNkulunkulu is expecting to play our part. When we have done all these things, then uthi yena now sekuyi responsibility yakhe ukuthi alondoloze inhliziyo zethu ngalokuthula. Yena lokuthula lokho, bazalwane, ngiko okuzoletha abantu kuKristu. People are not attracted to our Christian lives because we are seemingly more stressed even than them banganawo uJesu. So isikhathi sokulungiselela impi kumanje kusanekuthula. Isikhathi sokulungiselela kugijima namahhashi kumanje sagijima nema-Chinese ne-virus yawo or isuke e-America. I could care less where it comes from, but this is a time for us now to prepare to run with the horses. So we cannot, we told them that I heard my line of depression, they gone very high during this time of the corona. So may the good Lord help us as bazalwane. Ithi la ekugcineni sengiyivala, uNkulunkulu unekuvumela abantwana bakhe ukuthi bahlupheke, not because we are enjoy ukubabona bahlupheka. I'm paraphrasing this quote, but uyabavumela ngoba lokuhlupheka or lenqubo ibaluleke kakhulu ekunqobeni kwabo kokugcina. It is very important for our final victory. So God will allow us to suffer now, not because he enjoys to see us suffer, but because this suffering is preparing us for the final victory. So we cannot give up now. Iyaqhubeka isho ukuthi uNkulunkulu angasiprotecta if need be, but he choose not to so that he can prepare us. Sometimes I look at my child every now and then, approach danger corner, ngiyashouta, "Stop, hey man, man." One time I get tired and I say, "You know what, let me let her bang the wall, then she will learn ukuthi she needs to be careful." And they learn quicker. But of course you need to be careful ukuthi it's not too dangerous ukuthi kufuna ugijime esibhedlela. So uNkulunkulu uyivumele lesimo not because uyakujabulela, hayi ngoba ejabuliswa usizi lwethu, no, but uyakuvumela lokhu ukuthi asilungiselele for the time where we cannot buy or sell. But kwamanje uthi uNkulunkulu asibe nani nokuthula okudlula ukuqonda. Kwangathi uNkulunkulu anganibusisa wherever we are. Let's start in our home, sikubonise lokuthula. I would like to pray for you before I leave. Baba wethu sekhaya ezulwini, this is a promise and ushilo wena ukuthi uyajabula kakhulu uma abantwana bakho bakuclaima ama-promises wakho. So I pray for everyone who's listening this, that may you please usiphe, Nkosi, lokuthula so that we can go to the world and tell them that we have a God lona who is in control. We have a God who wants to save us into his kingdom. Siyabonga Jesu manje naphakade. Amen. God bless you.